Half past. All right. Okay. I won't be long, Bazalwan. Someone cool. Gabriel MC, our program director, Gabriel Gaches. Gabriel Alebuk Tatubezu. Hallelujah. And Gabriel God the Father. Gabriel God the Son. Gabriel God the Spirit. And Gabriel Gaches. Siyathoba kubona bonke iphathimandla lesiphethe kulomhlaba esihleli kuwo. Siyabingelela, siyayithoba esihlalweni sendlula kithi amakhosi egameni likaJesu. Siyabingelela kumpostoli egameni likaJesu. Ndoda uNkulunkulu abeke kuyo umbono. Siyabingelela intaba ezithi
egameni likaJesu namazinyane noNkulunkulu egameni likaJesu sibingelele baba overseer baba Sithenjwa egameni likaJesu sibingelele umfundisi Sithenjwa phakathi kwethu egameni likaJesu sibingelele nababa Shaka noNkulunkulu wakhe egameni likaJesu sibingelela ku technical team egameni likaJesu sibingelela ku media team sibingelela ku band egameni likaJesu sibingelele bonke omama bakhona bonke baba bakhona egameni likaJesu ngehluleka kubazalwane uNkulunkulu bana ngamoya kodwa siyabona umama siyabona Mamzwane siyabona mamshane siyabona mamhlameni siyabona haleluya utiti toto haleluya siyabona bonke bazalwane sibingelela nosapho sikole ne-youth egameni likaJesu haleluya siyabonga uNkulunkulu bazalwane into kaNkulunkulu ngiyayihlonipha ngendlela emangalisayo uyabona into kaNkulunkulu angiyithathi lightly akabonga uJesu njengoba ngimlapha mkwenu umntwana kaNkulunkulu akabonga uJesu. I just want to assure you ukuthi konke okuphuma emlonyeni wami alikho lengizwi eliphumayo emlonyeni wami eliphambana nalento engiyisho namhlanje. Hallelujah. Kulezi insuku siphila nabazalwane noma ney'ngcebo kunomhlabelelo okuhlatshelelwe abazalwane ethi wena ukhomba indlela uphinde ujike uyisitha sevangeli ukhomba indlela uphinde ujike uyisitha ukhomba indlela wena ukhomba indlela uphinde ujike uyisitha sevangeli Ngizokhuluma ngesitha sevangeli namhlanje. Akabonga uJesu. Siyabonga ndaba ezitha. Uyazi umoya uyathelelana, umoya uzomunye. Akabonga uJesu. Esakhotha nje leli verse Luke 24 verse number 29 elihlala nathi Nkosi ungasishiyi ngoba mase kuhlwa khona la ithi khona makuhlwa kunabantu abasebenza ngokuhlwa thina singabokhanya sisebenza makhanya sisebenza kukhanya thina ngoba singabokhanya. Akabonga uJesu. Nawu siyabonga uNkulunkulu esambulele lizwi li inline nento ebengizoyisho namhlanje. Usebenzisa lamaminishana sele bazalwane ukusho lokubili okuthathu egameni likaJesu. Bese ngishilo ukuthi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Akabonga uJesu. Angisazi ukuthi ubani lona uJesu ayebuza ke Simon Petro Simon ethi Simon uyamthanda na? Ngicabanga ukuthi wambuza kwaze kwakathathu. Hallelujah. Is it the same person athi uJesu wena uyongiphika iqhubu kathathu? Amen. Wambuza kathathu ukuthi Simon kaJohn uyamthanda na? Ngiyayithanda impendulo yakhe athi yebo Nkosi wena uyazi ukuthi ngiyathanda. Hallelujah. Uphendula njengalo umprofeti wabuza kuthiwa mucabanga lamathamba sangavuka phela. Athi wena Nkosi wena wazi. Thina bazalwane ayikho asikukho esikwaziyo. Uyabona akukho esikwaziyo thina sikhwelwe noma sigoqoshe owaziyo. Thina akukho singasho sithi lokhu siyakwazi.
noma singasho amavesi amakhulu kodwa sazi lutho ukhona owaziyo. Akabonga uJesu. Ngiyacela abazalwane sifunde nje masinyane izwi elaphana kuJakobe 2 uverse number 20. Ngithe mangilifunda leli zwi la ngikhumbuza omunye umama esasikhonza naye, uzomazi umama kudala ngiseyouth. Akabonga mhlawumbe nompostoli uzomazi. Yeah, back in the days leli zwi solifunda namhlanje wayelisho sasi nenkonzo bazalwane sasingayibizi ke thina ngokuthi ukupledge ibale ndivula bazalwane nanginake mina Jakobe 2 verse 20 sasibiza ngokuthi inqumo. Ngicabanga ukuthi lisho same thing no pledge because it's something that you oyinquma enhlizweni yakho ukuthi by the end of the year ngizobe sengi nemali engaka enzoyibeka phansi endlini yaNkulunkulu. Sasiyibiza ngesinqumo ngeinqumo lento. Manje leli verse lingikhumbuza yena kwakuthi mangabe sekufanele ukuthi ipheleliswe inqumo asijahe iconvention yonke it's one. Wawuthini kuJehova? Thola ukuthi ayikho awunayo imali yokukhokha. Hallelujah. Akujahe iconvention yonke shona ke kuJehova ukuthi wawudlala. Shona ke kuJehova ukuthi wawudlala. Ngoba lento oyinquma phambi kaJehova. Akuyona into encane bazalwane ama pledges. Ngelinye ilanga sowenza. Akujaha kokuhadebe. Kwayithi mangabe qhamuka ngala iyouth ngathi ayitshelana ukuthi shone la. Okwazi ukuthi laba abadla phansi abanayo imali yokuphelelisa. Akabonga uJesu. Ake sifundele bazalwane. Jakobe 2 verse number 20. Jakobe 2 verse 20. Siwulandile. Uyathanda yini ukwazi ukuthi ukukholwa okungenayo imisebenzi kuyize na? Sure. Siwulandile. Uyathanda yini ukwazi ukuthi ukukholwa okungenani kunjani? Noma kuyize noma kufile. Into eyize iyafana nento efileyo. Akabonga uJesu. Now lelizwi lithi alirelate endabeni elaphana kuNehemiah chapter 4. Noma singafaka umuno laphana kuJakobe 2 verse 20. Bese siya kuNehemiah chapter 4. Egameni likaJesu. Mawuyifunda nje le ndaba ikhuluma ngoNehemiah. Nikhona bangcwele? Bakhona abazalwane? La kuthiwa khona uNehemiah ngelinye ilanga wayeseva inkosi igama layo lalithiwa uAritahishat Shashita. Akabonga uJesu. Aritahisha Shita. Nikhona abazalwane? Ake ngisaliphinda ngoba okuzogcina la ngizoze ngiyiluma ulimi. Akabonga uJesu. Ake ngiphinde kokugcina. Wayeseva uAritahisha Shita. Hallelujah.
angifuni ukulisheshisa ngoba ngizosuke ngonakalelwe izinto zokukhuluma ngiyithole senqamukuleni. Akabonga uJesu. Now lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uNehemiya eseva kumnandi zonke izinto ihamba kahle. Thiwa uNehemiya one day wafika phambi kwenkosi, ubuso bakhe bungafani nakuqala. Akabonga uJesu. Mangabe ngiyibuka i-character kaNehemiya, ngangibuka umuntu owayeuthanda umsebenzi wakhe, owayewenza ngentokozo, owayewenza with joy. Akabonga uJesu. But this time wafika phambi kwenkosi ubuso bakhe bushintshile, thiwa wayebiphile. Nikhona bangcwele? Umuntu mangabe biphile nike niyibona ingane mangabe ibipha, ingane uma ngabe ibipha isuke ikhombisa ukuthi okuza ngale kokubipha inyembezi nokukhala. Akabonga uJesu. This shows ukuthi le ngane le ayiphathekile kahle emoyeni. It's either ilinyazwe ezinye ngaphandle, it's either ezinye ziphuthe something. Isikhamuka iza kubabayo noma kumawayo iqala ngokubipha. Niyayithola ipicture bangcwele? Ingane before ikhale iqala ngokubipha. Masulana umi nje angafika at any given time eqhamuke sebiphile, okwaziko ukuthi uma esebiphile emva kokubipha inyembezi lekho kuchaza ukuthi there is something bothering him. Lokho kuchaza ukuthi there is something that is bringing in discomfort kwizone aphila kuyo. Akabonga uJesu. Lithi iBhayibheli uNehemiya wafika phambi kwenkosi wabanjalo wabipha. Inkosi angazi ukuthi uNehemiya wayeletheni. Manje useve inkosi uletha noma yini. Kwesinye isikhathi uletha iwayini, kwesinye isikhathi uletha ukudla, kwesinye isikhathi uletha noma yini to serve the king. Mangabe eqhamuka uNehemiya, inkosi ya notice ukuthi there is something wrong about Nehemiya. He is not himself. Something is bothering him. Something is making a discomfort in his soul. Akabonga uJesu. Yahluleka inkosi ukuyibamba yathi weNehemiya beka phansi tray, beka phansi whatever you are holding in your hand. Tell me what is bothering you. Kwenze njani Nehemiya? Kwenze njani Nehemiya? What is bothering you Nehemiya? Tell me my son, what is bothering you? Kwizoni yakho yini eyinkinga? Usethi uNehemiya, Nkosi aritahisha hichi shita. Tele sapinde lekama kodwa nali sepinde. Ngingathula kanjani amathuna awubaba eshiswe ngomlilo? Hallelujah. How can I stay quiet if my home is shiswe ngomlilo? How can I stay quiet? Amasango neingange zasekhaya kushisi basekuthunjweni labazalwane. Akabonga uJesu. Basekuthunjweni bathola umyalezo ukuthi ikhaya labo is burning to the ground. Ingange makhulunywa ngeingange ukhulunywa ngesecurity. Uyabona kuqala mangabe kukhulunywa ngomuzi, nikhona bangcwele? Makhulunywa ngomuzi kusuke ngakhulunywe ngehouse. Makhulunywa ngomuzi kusuke kukhulunywa ake sithi nje la eTsheli Mnyama thiwa umuzi waseTsheli Mnyama. Kwakhulunywa iBhayibheli likhuluma ngomuzi suke likhuluma ngesicity noma lisuke likhuluma ngesixeko kwabakhuluma isiXhosa. Akabonga uJesu. Noma sikhuluma ngesigodi kwabakhuluma isiZulu. Nikhona bangcwele? Now qala ke kwakutholakala ukuthi uma ngabe siseTsheli Mnyama
yonke itsheli emnyama izozungezwa ngogange. Nikhona bangcwele? That is how insecurity yakhona yayisebenza. Ngamanye amagama mangabe uzongena etsheli emnyama awukwazi ukungena nje ungangenanga esangweni lasetsheli emnyama. Kuba nesango elilodwa lokungena etsheli emnyama, kunesango elilodwa lokungena kaNdengezi, kunesango elilodwa lokungena eTshongweni, kunesango elilodwa lokungena ePinetown, kunesango elilodwa lokungena eNazareth, kunesango elilodwa lokungena eClarota, kunesango elilodwa lokungena kaSanti. Zonke lezi ndawo zinamasango nezingange. Nikhona bazalwane? Now mangabe uzwa kuthiwa zishile ingange, okazi ukuthi your city is vulnerable, your city ingangenelwa ilona lonke uhlobo latsotsi, your city lingangenelwa ilona lonke uhlobo lomuntu afika zenzele nje, because ingange ishisiwe nesango lishisiwe. Ngoba umuntu ongenayo ukala report esangweni ukuthi sengiyangena. Manje mangabuzwa kuthiwa ingange nesango namasango ase city yakho ashisiwe, you have to be worried. Abe worried uNehemiah acela leave enkosini ukuthi Nkosi ngiyacela ukuyikhaya ngiyolungisa ingange eziwile eshisiwe nesango. Uyawabala ke namathuna ke bazalwane, amathuna amele ihistory. Nikhona bangcwele? Amathuna amele umlando ukuthi la kulele umkhulu kabani, la kulele ugogo kabani ozalubani. Nikhona bazalwane? Now ilezinto ke eziwarisha uNehemiah, hence uya enkosini ubuso bakhe bubephile akabonga uJesu. Now mangabe ufunda uqhubeka nale ndaba, kuyatholakala ukuthi asuseke iproject yokuthi akuvuselelwe ingange ezishiswe ngomlilo, akuvuselelwe amasango ashiswe ngomlilo. Akabonga uJesu. Hallelujah. Now mangabe sikhuluma ngesitha sevangeli, kuvele la ukuthi khona abantu abangekho happy about Nehemiah's restoring ingange. Akabonga uJesu. There are some people who are not happy about uNehemiah rebuilding amasango asesizweni sakubo. Kwakhona amadoda ngizoyikha phezulu nje bazalwana, boyifunda nje uNehemiah uqala mhlambe kuverse uchapter 3 ufune no chapter 4 egameni likaJesu. Kwakhona amadoda akuthiwa uTobiya noSanballat babemokha bemhleka inhlekisa uNehemiah ngenxa yokuthi uNehemiah bangcwele wayengenawo i-infrastructure eyanele. Hallelujah. Wayengenakho la engakhala khona ukuze aphumelelise le project. Thiwa wathatha khona lapho emfuthufuthwini. Nikhona bangcwele? Athathe i-blocks elishile alikline kahle alibuyisele endaweni yala afaka udaba olusha. Akabonga uJesu. uTobiya noSanballat bamhleka bathi uyabona lolu gange olwakhiwa ile ndoda ngisho ngagibela impungushe phezukwana ngeke lisurvive. Akabonga uJesu. Sisekwi process yokwakha ke bangcwele, sikwi process yokwakha. Let us be careful. Uyabona lento eyenzekalayo ivesane nje bekufanele ngabe ngisasibuka, bekufanele ngabe ngisashumayela. uNkulunkulu useyishumayela yena namhlanje. Uyabona lento eyenzakalayo namhlanje, uyabona angazi lento iyenziwa yini, mhlambe balo ngiyixwa nginingisise ezinye izinto ngicina ngiyitholile, kodwa lena ngaze ngiyithole ndaba ezithi ukuthi kwenziwa yini mangabe uke
wasusa imoto ezweni la ungaziwa khona zonke izinja zakhona zoyijaha zeyikhonkotha. I don't know ukuthi kwenzekani noma mhlambe isuke ikhangelwe kodwa khona imizi engenazo izinja, because ngiyazi ukuthi lezi zika baba overseer leyigange nezami igangeni ayinqeni ukuthi bizani iphakamisa umlenze ikhamela isondo lemoto. Ngamanye amagama isilwane masichamela into ethize sisuke simaka i-territory noma simaka umncele waso. Yabonga apostoli. Ngamanye amagama sithi kwesinye esifana naso ungalingi usondele la kubusa mina nebhube silayenza lento zonke nje ilwane ezingelayo zayenza leyo nto. Now njengoba sakha apostoli bazoba khona uTobia noSanballat. Angazi uNkulunkulu wayebeka le ndaba enhlizweni yami njengoba sakha baningi abangekho happy. Esakudlala lo mkenenezo nje umpostoli kuningi banqwele khona ngisho setsheliwe wathi uhlalelene the prophetic. This is not your place. Suka la. Akusindawo yakho le. Bakhona uTobia noSanballat. Njengoba kwakhiwa bakhona uTobia noSanballat. Ukuthi mangabe project kaNkulunkulu iqhubeka, they are not happy. Enhlizweni zabo. Lithi iBhayibheli oyifunda lithi bathukuthela ngokuthukuthela okukhulu. Ngamanye amagama khona abantu abanyanyayo ukubona uphumo enkonzweni. Khona abantu abanyanyayo ukubona uphethe iBhayibheli kuye enkonzweni. Hallelujah. Now mangabe iqali project zikhona izitha. Ngiyathanda lapha ku 4 verse 9. Ake sifunde bazalwane chapter 4 verse 9 iphela. Egameni likaJesu bese ngihlala phansi. Chapter 4 verse 9. Yes. Sakhuleka kuNkulunkulu wethu, sabeka abaqaphi. Sakhuleka uNkulunkulu wabani wethu. Maka lapho ku-underline. Ngamanye amagama mfundisi masikhuleka uNkulunkulu wethu. These people who are opposing, they are serving another God. Hallelujah. Masikhuleka uNkulunkulu wethu si opposa lo waNkulunkulu. Hallelujah. Akabonga uJesu. Kubeka mfundisi. Sabeka abaqaphi ukulinda ubusuku nemini. Sakasha ma security. Amen. To guard the place 24/7. Amen. Hallelujah. Ngamanye amagama uNehemia ethunjweni ubuye namathalente amaningi kakhulu. Akabonga uJesu. Ubuye nabantu abakhayo. Kwabuya nabantu abakwazi ukusecurity ne-security company. Akabonga uJesu. Wabuya ne-army. Khona la lisho khona lithi ngendlela isithe sasiqake ngayo kwakumele ukuthi owakhayo athi akha esebenza ephethe itrofeli nodaka kube kulengi AK47 ngemuva. Ngoba ngesikhathi akha same time ugadizit. Akabonga uJesu. Engathi uNkulunkulu angasivusela abazalwane abazo multitasker. Bazalwane kuyaphoqa. Kuyaphoqa ukuthi si multitask these days. Because uSathane uphumile ukubhiliza icebo kaNkulunkulu. Kumele sikwazi ukumultitaska sithi sakha sibe sigadisitha. Akabonga uJesu. Now lithi iBhayibheli mawufunda lapha kuEfesu 6 uverse number 11 lithi uverse number 12 uthi asilwi nanyama nagazi. 11 uthi asibeni namandla
okumelana namaqhinga. Ake sifunde bazalwane. Ephesians 6 chapter 11 masinyane bese sifunda no 13 bese ngiyavala egameni kaJesu. Verse number 11. Yes. Chapter 6. Chapter 6 verse number 11. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Hallelujah. Now these days asahlomi njengoNehemiya. uNehemiya wayihloma ngenkemba yangempela. La lithi hlomani zonke izikhali zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngamanye amagama uSathane unamaqhinga. uDrago inyoka endala lasho Genesis, from Genesis lithi inyoka was very crafty. Yaba namaqhinga, yamthola ngamaqhinga uEva. Ake sifunde sijombe 12 sifunde u13 ngoba u12 uthi uchaza ukuthi asilwi nagazi nanyama nagazi kodwa silwa nemoya nama principalities. Ngithanda nje uverse number 13 yedwa egameni kaJesu. Verse number 13 ufunda kanje. Hallelujah. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu. Hlomani futhi zonke izikhali zikaNkulunkulu Ukube nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi. This time uze ube namandla okuzabalaza. Ngamanye amagama lesitha esiminazo, it is a pushing force. Nathi kumele sizabalaze silwele umbuso kaNkulunkulu. Webazalwane kuzomele sizabalaze ukuze sime usuku lokulinda. Webangcwele kuzomele kuzatshalaziwe ukuze sime. Hallelujah. Nalapho senifeze konke yimi. Hey. Nalapho senifeze konke. Nime. Ningagcini ngokuzabalaza, uzabalaza uzume. Amen. Ngamanye amazwi le force epushayo ize ime ume. Amen. Akabonga uJesu. Siyakha bazalwane. Siyakha project. uNkulunkulu uthembe thina abangcwele. Abekho abanye ngaphandle kwethu. Maningi amaqhinga esitha. Maningi amaqhinga kaSathane. Uke washo umpostoli bathi uSathane abanye bamdweba eneyimpondo enomsila ocijile. Hallelujah. Mase ngelinye ilanga sifunde siyofunda ngoSathane. Uthi uSathane unjani? Lithi iBhayibheli yabona khona inkinga ngoNkulunkulu. Angazi noma inkinga noma yini. Uyabona uNkulunkulu khona izinto akuphuca zona, akudimotha kuzona, kodwa khona angaphuci zona. Lithi iBhayibheli uSathane wayegqoka ingubo eyayinawo wonke amanothi akwi-keyboard. Hallelujah. Mayinyakaza nje kwakhala amanothi. Wayengelo sehlonishwayo. Wayecula ngama. Uyabona uThemba ngakutshela ukuthi njengendoda efunde yakho goda ku music uthi ufike kube khona isoprano bese kuba khona i-first soprano. Hallelujah. Ama keys ngama keys. Hallelujah. Ama pitch ngama pitch. Ti uSathane wayashaya wonke same time, same voice, same bazalwane. Ngamanye amagama uSathane angafika sibithe sonke la. That is the reason why bonke labaculi laba abaculi laba bathathe lento uthengene studio nje avesana agayi platinum ayina gold aqhume ngeplatinum ngoba usayinile la uSathane uyanikezana izinto kodwa ukuthi lezi zinto akunika zona ezesikhashana. Akabonga uJesu. Ngamanye amagama bazalwane sibhekene nempi. Hallelujah. Then nifunde kokugcina bazalwane sesiphelile isikhathi sami. Chapter 4 verse number 16. Ngifuna ukuthi namhlanje God is seeking
for wholeheartedly working people. Today God is seeking for wholeheartedly working people. Usebenze ngenhliziyo yonke yakho. Usebenze mangabe kuukuthi Funisi kufanele uyoqala ekitchen, uyosebenza ekitchen, ubuye uzohlabelela, uzoshumayela, do so wholeheartedly, ungacomplain. Ake sifunde bazalwane senithandaza egameni likaJesu. Isikhathi sesiphelile, singakhuba abazalwane abalandelayo. Verse number 16. Khona kuNehemiya baba. Sorry. Kusukela ngalolo lusuku enye ingxenye yezinceku zami yakha. Yes. Ingxenye yami yenze njani? Yakha. Yes. Enye yaphatha imikhonto. Enye yaphatha imkhonto. Sine army la. Sine team eyakhayo. Sine construction project that is going on. Sine army that is going on. Akabonga Jesu. Kubeka lapho. Amahawu. Imintsalo. Imintsalo zesifuba. Yes. Abaholi babeseka abendlu yakwaJuda. Hallelujah. Ababakha kabusha ugani. Yes. Hallelujah. Ngifuna la ukuthi khona ababakha babe nenhliziyo yokusebenza. Angazi noma ngakuthola yini. Ngifuna lenhliziyo yokusebenza. Oh, verse 6. Awufuna verse 6 kuphela bese ngihlela phansi. Bese umpostoli sengaphambili ezothandaza egameni likaJesu. La sikhona sasesivusa verse 6. Saqhubeka nokwakha, saphumelela ukulwakha kabusha ugange, lwaze lwaphakathi nendawo ubude, ngoba abantu babe nomdlandla wokusebenza. Hallelujah. Hallelujah. Elawela ithi babe nenhliziyo yokusebenza. Akabonga Jesu. Now God is seeking for such. Hallelujah. Mangabe sisebenza bazalwane. Mamzwane ake usebenze kube sengathi I know ukuthi asingakuboni mamzwane esabona ngephasika ukunge wena. Akabonga Jesu. Sidlulisa ukubonga kakhulu Ntombi egameni likaJesu. Uyambona umuntu osebenza engathi ukuKristu. Uyambona futhi umuntu osebenza ngoba ephushiwe ezihudula ukuthi sengiyothinike sebeshilo. So thina akabonga uJesu. La kufuneka abantu abazosebenza ngenhliziyo yabo. Sikhuphula ugange. Akabonga uJesu. Ingange zeJerusalem izishisiwe. Kade. This is the evidence. Angikhuluma into engekho. Ingange ishisiwe, amasanga ashisiwe. Kumele sibhukule